Tessa, talk to me. Kapati, kade ngiqeda ukukhuluma nendoda enkulu ecingweni. Ithi ayineme kana amantombazane esinike yona. Usho ukuthini methi is not satisfied? Hey Kapati, usamantombazane amabili abeyi-waste. Ngakho ke ubonisa sezilukhulu, wabonisa wavela wacishe. I waste. Manje sokwenze njani ke bekunje? And remember guys, we can't lose Felix. We have a good relationship nalo mchitha lo. Lo, ngithi mina simtholela amanye amantombazana azobe replacement. Ngiyakuzwa thina. Simtholela amanye amantombazana. Sothatha apha amantombazana ukuphuthuma nje. Ngiyakuthanda iphuzla thina. Yabo futhi indoda enkulu ngajabula mase siyitholela abantwana nje ukuthi amahala. Hala, sesisebenza mahala thina manje. Kodwa sokwenze njani? Uyabona lula leyo bro. Uyabona lo. Njengoba kuze Valentine nje. Baningi abamantombazana athanda izinto. Singawathola kalula. Ya, sithi ukwenza nje ibhadunyana. Bazosidelikela amantombazane azoziletha wona. Yazi nina guys, bafethu, nihlakaniphile bafethu. I think I like this plan. Yabo the idea le, it's gonna work. And you can even use one of my places bafethu. Sithole, nithini nina. Asikhathi.